أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Ake ngikhulumeke namakholwa. Ngiyacela nje ukuthi amakholwa bafowethu ngicela ningangithuki, ngiyacela ngifunde iBhayibheli bafowethu, angikhulumeli into ephuma kimi, ngiyacela. Kodwa ke manje ngithuka vele ngoba ngiyazi ngizongithuka kulungile. Ake ngikhulume namakholwa akhe. Ngizofunda nje incwadi zibe 3. Amakholwa akhe azobe esengibhalansisa ke esengisiza ukuthi kahle kahle mfoka mbatha lento le ichaza ukuthi ngoba bayathanda ukulichaza iBhayibheli. Ngivule la incwadi kaGenesis 1 verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinobuzelayo emhlabeni. Ipoint yami ke lisemfanekisweni ukuthi uNkulunkulu usenza ngomfanekiso wakhe, thina siwumfanekiso kaNkulunkulu, siwumfuziselo kaNkulunkulu. Asho njalo amakholwa, akusho mina. Ngaleli verse lele ngilivulile. Futhi ngayo amagama thina, mawubona thina ubona uNkulunkulu. Asho njalo amakholwa masiwabuza. Right. Bese ke siya encwadini kaJohn 1 uverse 18. Akekho oke wabona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise yiyona embonakalisile. Ake ngiphinde. Akekho oke wabona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise yiyona embonakalisile. Sizoyibamba lana ke ekuthenini ezelwe yodwa nokuthi futhi akekho oke wabona uNkulunkulu. Right. And then bese siya ke manje encwadini kaGenesis 32 iverse 30. uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iPenieli ngokuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso, nokho umphefumulo wami wophulwa. uJakobe akekho kwabona uNkulunkulu, kodwa nangu uJakobe manje usobonene noNkulunkulu ubuso nobuso. Indodana kaNkulunkulu izelwe yodwa, usho njalo uJohn, izelwe yodwa. Lalela ke uGenesis 6 kule ndodana yakhe ezelwe yodwa. uGenesis 6 uthini kuverse 2? Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Uzelwe yedwa, amadodana akhe manje sewakhona. Bese ke manje uya kwihubo, ihubo ihubo 2 iverse 7. ihubo 2 iverse 7. Ngiza kulanda ngesinqumo. uJehova wathi kimi, uyindodana yami wena namuhla ngikuzele. ihubo 2 verse 7. Ngiza kulanda ngesinqumo. uJehova wathi kimi, uyindodana yami wena ngikuzele. Akekho oke wabona uNkulunkulu. uJesu uyindodana kaNkulunkulu ezelwe iyodwa. Ake ningiphenduleni ke makholwa, ake ningichushise ngoba mina manje ngilahlekile. Nini uNkulunkulu uzele indodana eyodwa? Nini uNkulunkulu unamadodana? Nini uNkulunkulu noDavid naye uyindodana yakhe umzele? Nini noJeremiya naye uyizibulo lakhe? Angisatholi ukwenzakalani. Ngicela ningisizeke makholwa, ngikhona ukuthi nami ngifundiseke, ngivuleke umqondo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.